Posterizer. Sanibona sinibingelele kuWayne part 2 weseries yethu la esiqhubeka khona uTracy wayoshana noDale kanti kuzoqhamuka imoto yamaphoyisa bayibona baye kukulwa besaba ukuboshela ipublic disturbance. Mase siya kwenye indawo yaseFlorida sithola omunye wesilisa igama lakhe kuthiwa uClay wanikeza indodana yakhe uReggie isipho sebirthday okwakuyimoto. It's your birthday, right? uWayne waphaphama ekuqulekeni eboshele esitulweni kwenye indle umjondolo. uLima Ray emtshela ukuthi angikudubulanga ngenhlamvu yangempela ngikudubule ngenhlamvu yerock salt, i-fake bullet le. This is rock salt. These aren't real bullets. What the? Endaweni yamabhasi uTracy benoDale babengasali bayeka baqala baxoxa kahle. I tried to pour him another cup and he acted like I pissed in it. He choked down 3 cups for you. Just don't blow everything up before it has a chance to maybe be good. Mase sibuyele endaweni yaseBrockton uBobby wayezobuza ephoyiseni about ama-update ngokulahleka kwendodakazi yakhe uDale. Iphoyisa latshela uBobby ngosizi likaWayne ukuthi useseyinhlungwini ushonele ubaba wakhe mhlambe bangamsiza. uBobby wezwa lokho wacasuka wathuka amaphoyisa azamchoka ngetaser. I am ready and committed to finding your daughter. My daughter got kidnapped, so I'm gonna smoke. You could all blow me. Cancer, you sure of that? Yeah. What's your deal? Now this boy, he's obviously lashing out. He's in pain. Fuck with me, aren't you? Maybe we should be helping him. That's it. What'd you say? uTracy noDale basebehamba ngemoto kaTracy. Endleleni uDale wabona umfana ogqoka ijacket kaWayne labade besehlathini waphuma emotweni uDale. Are you Wayne's girl? Yeah, who the are you? I'm He so loved you sorry. so much. I didn't mean to. It just We just... La kwakuthunjwe khona uWayne uKyra intombi kaLima Ray yathi ifuna abadlale noWayne lo mdlalo okuyigwaza isandla maye wina uWayne uLima Ray nentombi yakhe uKyra bazomdedela. So if he wins, We'll let him go. What are we playing, guys? Simple. You do what I do, but better and faster. You go home. Khona lapho wangena necapha uDale ephethe chainsaw. uDale noWayne balwa nalezi zithandani bakwazi ukuyinqoba belekelelwa uTracy bakwazi ukuphuma babaleke. Sebengaphandle uDale watshela uWayne ukuthi ucela izinto bayithathe slow. Ethi angisho ukuthi asihlukane noma ngiyakwala kodwa ngicela siqale ngokuba abangani. that's how it's gonna go. We're gonna be friends first. I'm not breaking up or just wanna take things slower. And then we'll see. I'm weird and f***ed up, so. I stabbed a knife through my own hand. I don't want to be a 41-year-old single crackhead waitress with regrets. Me neither. How much farther we got? I got a postcard if the town will go on it. Let's buy a map. Mase sibuyele emuva epolice station yaseBrockton. Umastendo walendlu behlala khona uWayne nobaba wakhe wafika neinformation yokuthi uma kaWayne wathandana nomunye umuntu wesilisa futhi uyaphila uhlala endaweni yaseFlorida kungenzeka ukuthi uWayne uyekhona. Ebanikeza nedirection kama kaWayne. I don't think the kid meant for this to be in here, but I'm pretty damn sure that's the kid's mom. Wathi mayezwa lokhu uBobby namadodana akhe amawele baphuthuma khona lapho sebelungiselela kuye endaweni yaseFlorida. NgakuWayne benoDale babenze shopping kwesinye isitolo nokuyilapho uDale alalela khona iadvice kaWayne yokuthi abuyisele emuva lezi ezinye impahla beseyintshontshile. Baqhubeka nohambo lwabo olude uWayne benoDale ngesikhathi befika endaweni yasePhiladelphia sekunezulu baze bayorent iroom kwelinye hotel elincane belekelelwa omunye umama wendawo kwakuthiwa uDebra. All right, then. Don't do anything I wouldn't do. Bakwazi ukusuka emvuleni bangena endlini ngesikhathi sebanikezele ukhe uDebra. Kodwa ngokubona ukuthi kuleyo ndlu kunombhedo owodwa, uWayne wathi uzolala phansi uDale alala embhedeni. Ngakusasa endaweni yaseBrockton amaphoyisa ayefika esikoleni sikaWayne ezobuza abafundi ngoWayne. Bebuza kulomfana kwakwaziwa ukuthi akazwani noWayne kodwa wakhuluma kahle ngoWayne. Ethi umuntu oright onenhliziyo egolide ongeke abulale ngisho impukane. Kwaze kwacasa ukuthi ishomkhulu wamxosha. Tell me about the night you had your incident with Wayne. Wayne is the best guy. Heart of gold, wouldn't hurt a fly. You can tell us the truth. This is the truth. Hey there, Wayne. Brother. Okay, Jesus Christ, just get the hell out of here. Mase siyePhiladelphia uWayne waphaphama kadelele phansi wethuswa ukubona uDale egqoka ubra nobikini ngathi uyobhukuda kodwa uWayne wayethuswa ukuthi iswimming pool yala ayikliniwe igcwele udaka. What are you, the Prince of England? Ain't you never heard of a mud bath? No. Don't. I'm joking. Who the hell would get into that thing? Khona lapho kwafika ibhasi eyayiphethe abafundi basecollege babeze khona kulelo hotel elincane. Spring Break Daytona, currently on the shitty Motel 2 all the way there. Shithole, no doubt. You know what makes shitty motels seem less shitty? Getting shit-faced.
We made pink panty droppers. Join. uWayne akaphendulanga kuleyo nkulumo yabo wayithulela wahamba. Mase sibuyele eBrockton, Orlando umngani kaWayne wayesazongcenga uthisha omkhulu ngodaba likaWayne. Ethi Orlando uWayne usenkingeni udinga usizo. As if that kid hasn't caused me enough frickin' vexation. But we gotta help him. But he's in some real trouble. I'm serious. uDale wayekade ebone indlela ahambe ngayo uWayne ecasukile wabuyela ngaphakathi eyombheka endlini. Ethi uWayne udaba lakhe ligcwele idolobha lonke ngeke ahambe bawumngani nabantu angabazi. It's all over town, I think. We can't just go around being friends with strangers now. Esikoleni eBrockton, Orlando wayeselanda ugogo wakhe bezongcenga uthisha omkhulu. Ugogo kaOrlando ebuza kuPrincipal Tom ukuthi nifuna nginikhokhele imalini ukuze nithenge ukudla. You, the boy's guardian, is authorizing me. How much money you guys need for food? Kulelo hotel elincane lisePhiladelphia, uWayne wayesayimele yedwa ecasulwe ukufika kwalabafundi basecollege. Kanti uDale wayebonakala ekujabulela ukuba nalabafundi basecollege esethole nabangani abasha. Can we please switch back now? Nope. You have to wear it the whole game. Abafundi basecollege base bedlala le game ekuthiwa Truth or Dare. La uphendula khona ama question ngesikhathi bebuza uDale ukuthi iyiphi indawo yomsangana bake baheva khona sex benoWayne. Where's the craziest place you've ever had sex? Craziest? Ah, Jesus. Gonna have to give me a sec on this one. All right. Ice rink, summer, last year. My house never really had air conditioning, so when it was hot, I used to go there to read. And this kid, Jimmy DePietro, had a summer job cleaning the ice on one of those big Zamboni things. You know what those are? Yeah, it was funny because even though he was 2 years older than me, he still looked like a little kid behind the wheel of that big thing. Anyway, was on a Zamboni a crazy place to have sex? Mase sibuyele eBrockton emzini kaPrincipal Tom kwafika amaphoyisa, uSergeant Steven noOfficer Jay ngesikhathi bezombuza ngoWayne. We still haven't determined a motive yet, other than the obvious possibilities. Mase sibuyele ePhiladelphia, uWayne nalabafundi basecollege kwakubonakala ukuthi ukungezwani kwakusaqhubeka. I'm guessing he got scared he killed me or something when I didn't get up because he called an ambulance. Doctor said I was like a miracle or something because I died for like a whole 2 minutes, but I didn't know what happened because, well... Bullshit. No fucking way that's true. It's not even scientifically possible. uWayne wayethulela futhi wasukuma khona lapho wahamba wabuyela eroomini ehotel. Nokuyilapho yathusa khona wonke umuntu ngesikhathi ephuma ngebhayisikeli from upstairs eyojikijeleka ngebhayisikeli phakathi kwe-swimming pool engcolile. Lokho kwacasula imanager yasehotel yafonela amaphoyisa aphuthuma lapho ngokushesha. Ngesikhathi amaphoyisa sebamisile bonke abafundi babuza imibuzo, uWayne benoDale bahamba bayocasha. Brother's a real piece of work, huh? Can't believe all that. Abafundi bakhombisa amaphoyisa uWayne ngesikhathi bemgxeka ngayo yonke lento. Nokuyilapho amaphoyisa aqala khona bajaha uWayne noDale bebaleka. Nokuyilapho abaphuthuma khona kwi-hotel room yabo bafika bathatha izinto zabo. Bebona lelo phoyisa lalibajaha selisondele eduze kwaqhamuka uDebra wababiza ukuthi abazocasha. Later esehambile amaphoyisa bethuswa ukubona ukuthi uDebra ubebacashisile bantshontshele yonke imali yabo. Ngokuthi babengasena choice bagebele esithuthini sabo baqhubeka nohambo lwabo. Mase sibuyele endaweni yaseBrockton, uPrincipal Tom wayeseshawa nembeza ngoba wafonela Orlando emtshela ukuthi abalungiselele trip yokuyobheka uWayne eFlorida. Mase sendaweni yaseFlorida, uReggie lobephiwa ubaba wakhe imoto for ibirthday. Babekuleyo moto nobaba wakhe uClay bebhema ensango kanti bazoshayiswa enye imoto ngemuva. Before ugogo nomkhulu ababengemuva kuleyo moto baxolisa. uClay nendodana yakhe uReggie baphuma bephethe induku zebaseball bat beyophahlaza imoto yesalukazi nekhehla. Baphuma bebaleka ugogo nomkhulu sebesaba. uDale benoWayne abasebetravel ubusuku bonke baqhekeza komunye umuzi obhala for sale bangena phakathi ngoba ungenamuntu. uWayne benoDale baphuma sebebaleka sekufika abadayisi bomuzi. Mase sibuyele eBrockton, amaphoyisa amabili uSergeant Steven noOfficer Jay nabo basebelungiselela ukuya endaweni yaseFlorida. Well, we're going to be traveling out of our jurisdiction, so it'll be inappropriate to be in uniform. What is all of this? This is my stuff for my vlogs and my blogs, okay? Lights, selfie sticks, couple extra cameras. Here, take this one. Endaweni yaseFayetteville eNorth Carolina, uWayne benoDale basebehamba ngeenyawo sebephelelwe upetrol wesithuthuthu abasebesiqhuba. Ngokuthi basebephelelwe imali, uDale watshela uWayne ukuthi akayoma nalabo basebenzi basenkontrakeni abafesile ukuze athole umsebenzi. uWayne wathi mayiyoma nalawo madoda afesile afuna umsebenzi. uDale wangena ngaphakathi epawn shop wezomunye umuntu wesifazane oshonelwe umkhonyane wakhe. Ekhuluma nalo mnikazi waleyo pawn shop kanti uzoyizwa indaba uDale asabise lo mnikazi wepawn shop ukuthi uzomfonelela amaphoyisa ngoba uyembonile ukuthi fake passport ne-fake ID ngoba uDale efuna ukuthi lo muntu axolise amkhokhele imali. That lady gets back from the shitter, you're gonna tell her you was wrong and a crap is worth something after all. I saw that little fake ID and phony passport factory you got back there. Sure, the cops would like to see it too. Go ahead and call them and it'll be gone when they get here. Oh yeah, will the picture I took on my phone be gone by the time they get here, Dick Stick?
ngaphandle yagcina ifikile le ndoda eyayilindwe abasebenzi benkontraka ekuyiyona eqasha igama layo Eric. Hey, I got this. Okay, you heard the boss. Back to trabajo. Come on. Yeah, I habla the Spanish. Tell him to get back to work, Steve. eBrookton abafowabo bakadela abahamawele base bebanga beqabanela ubabuwabo ngoba kwasekumele ekhanjwe kiyo eFlorida ukuyobheka uDale yena wayesashaya ubhiye ebhayi bashiye emotweni. You know, I bet he doesn't even remember our birthday tomorrow. And he's in there getting bombed. We should be the ones celebrating. No, it's my birthday before yours. You hear me complaining? Oh, that minute and 40 seconds makes you so mature. You know I had that cord wrapped around my neck? You snooze, you lose. You know, we're gonna be sitting outside the hotel room tomorrow doing nothing because he's gonna be nursing his hangover. Hey! I was not allowed to smear the name of our father like this. You know, there are only 3 real men in Brockton, Mass. 1, Rocky Marciano. 2, Marvin Hagler. 3, our father. The man is a goddamn legend. Feels like a Chuck Jams day. Chuck Jams. Emsebenzini construction site la uWayne ayesethole khona umsebenzi kuleyo contract base beliqedile usuku sekuyisikhathi sokushayisa. All right, amigos, it's quitting time. I'll drop you at the parking lot. You can go back to your castles or whatever Mexican for shithole is. 6 a.m. tomorrow. You might want to show up. It's payday. Gracias, señor. Ake siubeke lapho part 2 silindele part 3 ozolandela no part 4 uzoba khona. Thank you for watching Storiza TV, and please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell for more videos like this. Storiza TV.